hamba you mother father. Hambe udlala ngobani funa imali yami nje mina iphelele angithi ngizokucharge 500 rand njengabanye nje kuyisidudle esingaka nje habe wena wawubona phi umuntu ongangawe ekhokhiso komuntu omncane habe udlala ngabanye cabanga ukuthi nawe uzobu 500 rand nje kuyisidudle esingaka nje mina ubungitshelile ukuthi umngaka ngabe ngikutshelile nje ukuthi vele ngizocharge idabula oqala nje akade nginawe nje kufanele ukuthi bengenza i3 sum ndaba yedudla nje ifuna ukukhokhiswa kwabafana abanama 6 pack angingeni mina udlala ngabani nje uzudlale ngomathenje ndiyayazi engiyenzayo mina wena wawuyibona phi toll gate echarge imali eyodwa imini Cooper netruck udlala la ho asistoli wafu wesinke ubiza iprice eyodwa nesinke esiphelele ho nami phela ngangizalelwa ukuthi ngizothwala ama truck okhokha nje udlala ngabanye singadlala idudla la cabanga ukuthi akabani ukubeletha i-truck mina nje angibhedele ngabe uyithatha phi leyo nto wazi kahle nje into enkulu nje ayikazibi iprice eyodwa nento encane ngisho eTexini ukuthi uphethe igrocery eningi uyasikhokhela isihlalo esi-extra manje wena ucabanga ukuthi uzofika lana nje kuyisaka lamazambane nje bese uchaja nje ngathi utamatisi owodwa khokha nje mina yami imali angibhedelwa phela mina ngadlala wena la ukwazi ukujuluka wakho nje kuhlukile kunabanye ngani la cabanga ukuthi uzocharge iprice eyodwa ngisho ngayakana ngoma uma ungabe uthi umuntu akayokuthwalela amanzi awu5 liter ngeke akucharge imali efana no25 liter uma u25 liter nje uyakhokha kakhulu ngidlale wena nje mina habe khohlisa amanga ngakhokhwa la kumina ngeke uhambe nofuna izinto engeni afford expose mina abukhokha nje futhi izithombe zakho ngifaka kuFacebook ngiyasho ukuthi nimgade lo baba kakhokhi ngisho ama-rates nje uyazi nawe ukuthi big house ikhokha kakhulu kunomuzi omncane ngokuthi ucishe wangibulalela nombhede nje. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.